Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kamba kupastor uningi-ke sikubhekile namhlanje ukuthi sicela usubscribe, sicela ulike, sicela ube yilunga le-channel. Uma uyilunga le-channel akukho okutheni okuthathwa kuwena, kodwa wena usukunikela ngemali engango-R9 njalo ngenyanga. Uma ukuthi ufisa ukunikela ngokungaphezulu, ikhona account number ongakwazi ukuthi uyisebenzise ukufaka njengomuntu osuke esizakala kwizimpendulo esuke siyiletha. Namhlanje yena sibheka udaba lamaphupho. Inamba ikhona, isenze kuphela ngomlandeli we-channel, kodwa isebenze kusongo 9 ekseni kuya ku5 ntambama. Isenze kuphela kuma calls, ungangi-WhatsApp, ungangi-text, ungangisendeli SMS. User ushuthi igama liveli la, sikhuluma nabantu abasuke bebhale lapha ku-YouTube comment section. User something. Uthi ke amen pastor, ngicela ukubuza usho ukuthi Ukuphupha amajuba hamba phansi kanye nabantwana ngase ngithatha labantwana bawo abathathu futhi kade ke engenako ukwethuka mangiwabheka abengandluli ku5 ubuningi bawo mangiwabheka. Sazi ku-user kuvela ukuthi uyindoda noma ungumfazi, kodwa ke ake sithi amajuba ngavela njengophawu lomuntu, amajuba ngavela njengophawu likamoya ongcwele, njengophawu lomoya ungabo isithunywa njalo. Amajuba avela njengophawu lwenhlanhla nesibusiso. Number 1, asesithi thina amaphupho amajuba kuphawu luhluma ebuka noma ke wabona nje lapha yana. Kungasho nje ukuthi kungakhomba ubungcwele nobumnene, kungakhomba inhlanhla nokuphumelela okukhulu kuzofika kuwena. Futhi ngenze kube ubungcwele, ngabe ubumnene nenhlanhla nokubusiseka noma ukuphumelela okukhulu kuzofika kuwe. Number 2, asesithi Ukuphupha amajuba kuwuphawu futhi oluhluma emaningi endiza, lusho intuthuko iqhubekela phambili ukuthi usuku uzophakama noma uvelele emkhakheni wakho. Number 3, Ukuphupha amajuba uphawu luhluma uwaphethe, lusho ukuthi lisho ukunikezwa umsebenzi omkhulu wokunakekela izingane noma izintandane noma abantu abangenamandla okuzinakekela. Amahubo 74 verse 19, ungawunikeli umphefumulo wejuba lakho esilwaneni, ungakhohlwa ukuphila kwezihlupheki zakho njalo. Number 4, futhi Ukuphupha amajuba uphawu luhluma uwaphethe, lungabe lusho ukuthi ungase ubusiswe ngezingane ezilingene lesi sibalo salawo majuba okade uwaphethe. Number 5, Ukuphupha amajuba uphawu luhluma egcwele ihhoko noma isakhiwo esithile, lusho ukuthi lindele ingcebo nenala enkulu emkhakheni wakho noma lokho kwenzayo. 6, futhi Ukuphupha amajuba kuwuphawu luhluma egcwele ihhoko noma isakhiwo esithile. Lokho kungabuye kusho nje ukuthi ungenze kunomsebenzi omkhulu wokuphatha, ukulawula nokuhola abantwana abalungileyo bakaNkulunkulu. NgokaMathewu 10 verse 16, bhekani ngiyanithuma njengezimvu phakathi kwezimpisi, ngakho ke hlakaniphani njengezinyoka nibe mnene njengamajuba. Number 7, futhi Ukuphupha amajuba kuwuphawu luhluma uwaphethe futhi. Lokho kungabe kukhombe nje inkathalo, uthando nokunakekela othandiweyo wakho. Isihlabelelo sesihlabelelo 5 verse 2, bengilele kepha ke inhliziyo yami ibiphapheme kuyizwi lothandiweyo wami elingqongqotha lithi-ke ngivulele dadewethu sithando sami, juba lami opheleleyo wami, ngokuba ke ikhanda lami ligcwele amazolo lesihluthu sami amaconsi asebusuku. Number 8, Ukuphupha amajuba kuwuphawu luhluma lihleli kuwe, lingahlala kuwe esandleni, lingahlala ehlombe, lingahlala lihleli khona. Lungasho ukuvakashelwa nokwembathwa isithunywa noma kumoya ongcwele. NgokaMathewu 3 verse 16, uJesu esebhabhathise wakhuphuka masinyane emanzini, bheka izulu lavuleka, wabona umoya kaNkulunkulu ehla njengejuba eza phezu kwakhe. Number 9, Ukuphupha ijuba kuwuphawu luhluma lihleli kuwe. Lokho kungabe kusho ukuthokozela isikhathi esihle kwezothando esigcwele ukuthula, uxolo nenjabulo nesithando sakho. Isihlabelelo sesihlabelelo 6 verse 9, kepha ijuba lami opheleleyo wami munye nje, ungoyedwa kunina, ungokhethiweyo wakhe owamzalayo. Amantombazana yambona futhi ubusisiwe
amakhosikazi nezancinza bayamdumisa. Number 10, umupho wamajuba kuwuphawu oluhle uma lisondela kuwe, lusho ukuthi-ke ungalindela uthando lokubusiswa ngomuntu omnene futhi olungile ozokunika uthando nenjabulo futhi akukhathalele kakhulu. Sihlabelelo 2 verse 14, ijuba lami elisemifantwini yamadwala nasekusithekeni kweziwa. Mangibone ubuso bakho, ngizwe izwi lakho, ngoba izwi lakho limnandi nobuso bakho buhle. Number 11, amajuba uphupha amajuba uphawu luhluma ubona amaphupho ejuba. Lokhu kusho ukuthi uzothola ubulingani osenezingane okumele mhlobo uzinakekele. Noma usuke uzodibana nomuntu ozofuna usizo ukuze akwazi ukunakekela mhlobo lezo ngane zakhe. Number 12, umphupho amajuba uphawu lobuma ebaleka noma libaleka. Lokho kusho ukuthi lindelo ukuthi uzodunyazwa, ukulashwa nokwaliwa umuntu wakho esikhathini esizofika kungekudala. Yabo. Asivale ngokuthi number 13, umupho futhi amajuba kuwuphawu lobuma libaleka, lusho ukuphunyukwa yithuba elihle nelingqayizivele, noma ke kungaba nje ukuhamba kwesithunywa noma ke ukuhamba kama longcwele. Siyabonga kakhulu.